Oh, sorry, you here? I just closed another winning trade. Hey, Today it's not just about making money. it's about using it wisely. Some save, some wait for the rainy days. Bro, it should work for you. Can you imagine? I used to avoid trading. To me, it seems complicated and too risky. But then, bro, I saw how the end trade bolt actually works. Bro, take a look. Today's trade. I tap only once. Few minutes later, boom, profit. Yo. That's great, man. This thing runs 24/7, all market, no matter where you are. Hey, Baba, should you even share this? Yeah, well, if something works and really works, share it. The link is below. Get access to the boat and entry private group. If you're ready, start. Start small, no rush, but start. In fact ngangichaza nje ukuthi ukuboshwa komuntu it's not about ukuthi umuntu wenza icala waboshwa wangena ejele wadonsa isigwebo waseyaphuma kwase kuyaphela. Kunezinto eziningi ezenzakalayo around ukuboshwa komuntu. Ukuba sejele akusikho ukuthi ngempela uzozuphatha isibhamu uhamba usiqhumisa uhamba ubulala abantu ugwaza abantu. A gentleman can go to jail and save time, very long time. Ukuye ejele kwethu kwaba into encane kwaqala kuyinto encane kangakanani. Bese kuqhamuka umshana wami uqhamuka angithi lezi insizwa ezayidlula la zayibheke ngasesitolo. Isitolo nje sikhulu emakhaya okuthengwa kusona. Sekuqhamuka umshana ke esitolo uqhamuka uza ngapha egroundini uyakhala. Mayiqhamuka ekhala umshana hawu. Nanga umshana uyakhala bese zakimi ke ngoba yimphele ngimdala la. Laba basegroundini bangangaye noma kukhona bangaphedluzwa kodwa nje yime ngimdala mayenza nje ngimbuze yini kwenze njani ukhalelana. Hayi sathathwa ke sahamba ngeveli. Isilile sasikhalwa lapho sikhalwa ngomama wangathi kufa umuntu. Sikhalelwa nje ukuthi siyaboshwa. Isilile sasilapho. Nami ngingasatatazeli ngithi kodwa nasi mhlo. Yonke lento madoda yenziwa ukuthi nje angiyitholanga imoto. Yonke lento yenziwa ukuthi nje mina ngiyitholanga imoto in time ezongithatha ingihambise ekhweni. Ngoba mina kube ngaphuma ekhaya. Kwaqhamuka imoto ngaba yabo kwala kule channel yakho ngaba ngikho lapho. Nani zongazi kanjani? Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on camera sound as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Gun. There's one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership and become a member of Chris Network. We love you so much at home. You're loving our episode and you're sharing it, you're commenting it. We love it. We love it. You're always above 1K likes. So yeah. It means like you guys, you really do exactly what we asked. We would see you like, you share. Yeah. So continue to do that. I love you so much. James, tell me if I'm on Grace. It's Grace time. I love it, my brother. I love We it. are on Grace. I love it every time. time. Love it every time when you're on Grace. Itata. Okay. Awuhleli kamnandi. Yeah, my man. Hey, ngala uhleli kamnandi. Ngathi Joshua Do. Ngathi Joshua Do namhlanje tata. Hey, nilengane lo manje. Exaluka dawo chichi singane ibona kodwa. Hitha masliphasi Slippers. Hita 1 centimeter. namhlanje Hita 1 centimeter away from him. Yazi uzosha wena. Ngiyakhuza lithini ixesha tata. Hayi ixesha likaThixo. Ngiyabulela. Yesu. Ngiyabulela mntakwethu.
with my brother MC Menzisto. Someday you know him on YouTube. Got a YouTube channel. Goje in Transformation Live. Yeah. What are you guys talking about? Goje lapha with Transformation. Sisikhuluma ngeinto eziningi kodwa saqala sikhuluma ngeindaba nje ethinta ijele nokuboshwa kwami. Oh, okay. Basically that was So indaba isuka lapho. Yeah. Then wathola ukuthi sekunezinto eziningi ofuna ukuthi abantu bayifunda. Yeah, as in fact ngangichaza nje ukuthi ukuboshwa komuntu it's not about ukuthi umuntu wenza icala waboshwa wangena ejele wadonsa isigwebo waseyaphuma kwase kuyaphela. Kunezinto eziningi ezenzakalayo around ukuboshwa komuntu. So okay. Yeah. Very interesting. I love it. Ngicela ukuthi uqale usintroduce ukuthi ubani uphumaphi and kwenzakalani like sase nje usibeke ngiyakwazi ukuthi uxoxa kamnandi so ngizobe ngilangulalela ndoda. Yeah. Mina igama lami ngumenzi, bongumenzi in fact. Bongumenzi Phathumuzi Cebekhulu amagama sepasini lawo. Igama lika Menzisto liqhamuka kumenzi. So ngase ngibizwa ngoMenzisto ke. Then I ended up ngu-MC Menzisto ngoba ngumuntu ophatha uhlelo MC manguphathela uhlelo mina emshadweni nje ngenza isibonelo mangithanda nganihlekisa kuphela 2 hours kuhleka umakoti kuhleka umkhonyana ke nilale ke nihleke nizinikhale kuphela nje 2 hours nisalinda ukuthi nibuye kumasensizeni ngoba so mangibizwa ngo-MC Menzisto ngibizwa ngo-MC Menzisto ngoba ngumuntu ophatha uhlelo yeah. Okay. So ekhaya kwaNongoma besakhe endaweni yakwaMandlakazi opposite noDabazi nje then sasuka sazokwakha evuna sesevuna manje mawusuka Nongoma nje ubheka yabona lapha evuna usekudeni naSofef nase FF yakuthe ukuqhela kodwa kusendaweni ngophela kuNongoma wonke ngiyazi lapho right ofef yangazi lapho ofef yeah. So abantu abaningi ke bangazi ngikhuluma ngeindaba zasejele ngenxa ukuthi ngumuntu nami wakwaboshwa. Ngiyakhumbula it was so ngithema ngiboshwa mina ngafike ngaba umuntu wanotice into eziningi ukuthi ukuboshwa kurongani kubi ngani kunzima kangakanani. And then I came out ngakhuluma ke indaba which it was not fashionable ukukhuluma ngeindaba zasejele. Mina nje angimazi umuntu, mina ngazi ukuthi umuntu ophuma ejele uyathula. But thina siphume sakhuluma ngoba enye into engafe ngayibona ejele kwaba ukuthi iningi lethu thina siboshwayo sigcina sesingena ejele. Asazi sibushiso ukuthi asazi ukuthi ejele kunjani. Uyabona ungahle uthathe umuntu nje ongazange mhlawumbe umuntu osacabanga ukubulala umuntu umthatha uyombeka ejele mhlambe umdlalela isithombe nje senyanga kubese ngathi uhlezi inyanga bese umkhipha within 5 minutes bese uthi akaqhubeka nalesi sinqumade sesithathile sokubulala umuntu hayi ngeke sasenza khohle. So ke my story iqale 2008 la wenzeka khona icala. Yeah. Icala lenzeka 2008 kwashona enye insizwa nje esencane ngesandla sethu. Ithemishona sase siyaboshwa. Ngiyayithanda ukuthi ngichaze ukuthi icala lenzeka kanjani ngoba sithathe nje qaleni menze story. Yeah, ngoba ila khona engabona khona ukuthi ukubasa ejele akusikho ukuthi ngempela uzoza uphatha isibhamu uhamba usiqhumisa uhamba ubulala abantu ugwaza abantu. A gentleman can go to jail and save time, very long time. Mina mhla kwenzeka icala kwakungama holiday umhla ka27 April 2008. It was kwakuyi Sunday. Umhla ka27 angazi noma wangathi Sunday then I holiday lizomuvela. It was kwakuyilong weekend end in 2007 2008 or 2008. Yeah, umhla ka27 April ngangisatohoza eThekwini. Ngizoya enyuvesi the following year. So uma ngisekhaya kwakungabo 10 nje. I mean kwangabo 10 11 12 emini ngisekhaya
kwakade ngama holiday yabo ngakithi ke sizinsizwa phela siyashela siyabo so uma ngikhuluma noma wengane yami ngifuna ukuyomva thina ke ngakithi sinamakhwa uyabo ikhwa ukuye entombini uyoqhetha entombini ento sasisenza leyo nto namanje senzeka kodwa akusafani nakuqala so ngikhuluma ke noma wengane yami ukuthi ngifuna ukuza namhlanje ngizombona wele ke ngangisuka nakhona ekseni so ngifuna ukunyuka sixoxela nje efonini ebese ngiyageza about 1 ngaphuma ekhaya mawusuka ekhaya ngiphuma ekhaya ngiyestopini estopini uzofika mangiye khweni lami mina ngiyahamba nangeenyawo ngiyahambeka kodwa kuthenje ukuqhala kodwa kuyahambeka uyazi ke emakhaya kodwa ngenxa ukuthi phela ngase ngisebenza ngitohoza ngizoma la estopini ngibamba itekisi nginyuke ngisuke ke mawusuka ekhaya udlula eground istop seduze kwase groundini mangila egroundini angithi imonto ngizoyibona iqhamuka lapha emakhaya uyazi kufana nasemalokishini emakhaya imoto uthuse estopini niyibona iqhamuka lapha uthonansi ayitekiso ngimeke la egroundini ngilinda itekisi ngilinda imoto engasi ngibeke ekhweni la egroundini ngangikade ngithenga ibhola khona ibhola ngangithengela abafana ibhola elisha eThekwini ngafika nebhola so kudlalwa ke lona ke leli ibhola ke elisha sengiyababuka nje abafana ngisalinda imoto la estopini hayi ngiyimele angithi phela ama holiday insizwa ziyedlula into kuyabona nje emgwaqeni noma kuphithizela noma ngaphithizeli kangako kodwa bakhona nje abantu ya ebese kudlula ezinye insizwa nje izintathu ezisencane ngayibona zayigqoka ama jacket abomvu zidlula nje emgwaqeni ziyale angazi phela ukuthi ziyaphi anginandaba phela mina ngiyimele ngilinde nje imoto engasiqhamuka ingithathi yongibeke khona la so ngimeke la emgwaqeni bese kuthi mhlambe after i-hour or so kade kudlule lezi insizwa ngoba ngayibona nje yangiphela ngiseduze kwase station station nje sila na umgwaqo iground vele ipani nje leli ipali elingala liseduze kwestation bese kuqhamuka ngifuna njalo ubuka ukuthi ukuyejele kwethu kwaba into encane kangakanani ukuyejele ngoba angiboshwanga ngedwa that's why ngithi kwethu ukuyejele kwethu kwaba into encane kwaqala kuyinto encane kangakanani bese kuqhamuka umshana wami uqhamuka angithi lezi insizwa ezayidlula la zayibheke ngasesitolo isitolo nje sikhulu emakhaya okuthengwa kusona sekuqhamuka umshana ke esitolo uqhamuka uza ngapha egroundini uyakhala mayiqhamuka ekhala umshana hawu nanga umshana uyakhala bese zakimi ke ngoba yimi phela ngimdala la laba basegroundini bangangaye noma kukhona abangaphedluzwa kodwa nje yimi ngimdala mayenza nje ngimbuze yini kwenze njani ukhalelana usethi ke khona insizwa ade zingishaya ho zikushayelana hayi vele zangishaya nje zangiphuca ishintshi kade nguphethe zangiphuca utshwala ade ngiphuthuma omkhulu zaphuza zangiphuca ngazi noma nesinkwa nani shuthi lezi tate eyithenga nje zamphuca ngazi noma noshukela zawuchitha phansi yabo sengithi mina yini zikwenzelani lokho uthi haya ngazi ziphi lezo nsizwa usethi ke nazi hawu mangithi ngiyabuka ilabafana lapha sengibona ngama jacket abomvu hawu ilabafana ade bedlula la ababu labafana haya ngibazi kushuthi njoba silathina bayo bamba iband lapha ngaphambili bamba iband bese bedlula ezantsi kwesitolo bese beyema kubo le angithi sasingakazi ukuthi abaphi sengithi ke kubona ngithi nawo labafana masithi siyabuka lapha sebebamba omunye futhi kushuthi nje babamba umuntu abahlangana naye endleleni shuthi bayaganga nje ngoba babephethe induku yabo odokani lezi nduku zasemakhaya ya lezi nduku zasemakhaya zokulumgange ya izakhwili so masi siyabuka lapha ngathi sebeshaya omunye yabo ngivele ngithi mina labafa ngivele ngithi angithi njoba bewothatha iband ngivele ngithi mina uthi ngiphumela ngoma ngiphuma la siyonqoma phambili nabo ngoba ngiyabona ukuthi bayapi sifuna nje ukubabuza lento abayenzayo bayenzelana yabo ngoba phela ngibabonile bancane mina labafana bedlula
abafana engafike ngibabambe nje ngibahlalise phansi ngibashaye ngoswazi ngithi ningaphinde niyenze lento ilokho engangifuna ukukwenza bese ngiwela ke nalabafana shuthi nalokho ngabafana ukudlala ibhola ngesikhathi ngibuza umshana ukuthi kwenzekeni ugijima nakho kuzozwa yabona abafana abancane bezozwa bethi uyilabafana ade bedlula labakushayile asibahubhe uyabona bese ngivele nginqamla la mina ngesikhathi ngisahamba la angiphethe lutho ngiyiswenkele nje vele njengoba nginqamla la uma ngifika lapha phambili nakhona imoto eya ngasekhwela lami uzofika ngigibelele khona not like ngisazobuya ngizela yeah ngizoyigibelela khona mayiqhamuke ngingale ngesikhathi ngisawela bese bethi labafana ke ngihamba nabo labade bedlala ibhola bethi uyazi malume mungafonela usibanibani ungapha besho umfowethu ke lo engagcina ngiboshwe naye bethi yazi mungafonela usibanibani ungapha yena labafana uzohlangana nabo ngoba for sure uyabuya manje ngivele ngimfonele mina umfowethu ngithi hey ukuphi ethi hayi ngidlula kade ngiwela emaphophoma lo mfula nalabafana basayowela bese ngithi mina yazi nabafana bagqoka into ezibomvu la esifuna ukubahubha benza 1 no 2 no 3 yabona bese thi umfowethu hayi ngizohlangana nabo ngizobavimba mangihlangana nabo so ngesikhathi sinqamulela thina besibone labafana ukuthi hayi khona laba bantu laba ilabade bese groundini shuthi bafuna uhupa thina bese beyiyeka indlela benqamule bebhekele uyabona abasayi ke manje ngala abazohlangana khona nalomfowethu esisimfonela beyiyeke leyo ndlela benqamule beshonele sibabona ngibabona ukuthi yazi labafana bashona ngale bese sisale siqhubeka kodwa sesiqhubelekile ukuthi mina ngiyoma nje emgwaqeni ngideze nginyukela ngenya ngoba ngiyabona ngesabafica kanti labafana bavele basithela ngaliya babuye bahamba futhi bathi babuyela kulowo mgwaqo yabo so masifika phezulu emkhonda ukuthi isemayini masifika ngoba sawela nje umfuleni sakhuphule emgwaqeni lo owazohlangana nabo so masifika lapho masithi siyafika nje phezulu emgwaqeni naba labafana sebeyabuya manje sebeyabuya bafuna manje bagudla ngendlela ephansi bazongena lo mgwaqo bese beyaqhubeka kanti thina sesilapha umfowethu lo ekade ngimfonele usebabonile naye ukuthi abasekho emgwaqeni shuthi angithi simtshenile ukuthi bafaka amajacket amathathu wavele wababona bese masimini ke wafona wasethi labafana kusiboni laba abahamba lapha emasimini kodwa mina nithi bahamba ngomgwaqo ngithi mina hayi sebewuyekile umgwaqo bashona ngale ngasemaphophoma uthi hayi kushuthi ibona ke laba evele ehluke umfowethu aphume na emgwaqeni ahluke eyo ngena ngalendlela abazohlangana ngayo nayo ayina ngempela ke behambe bevele behlangane ke nomfowethu angithi labafana abazi bona ukuthi lo mfowethu sisimfonela bona bazoyihlanganela nomuntu nje ongazi lutho befike behlangana nomfowethu bawu3 mabehlangana nomfowethu bese babuza umfowethu ukuthi angazi noma wathi nenzeni ngapha ngemuva or nenzeni kwase ngazi ukuthi bafuna ungathi bayalwa yabo wavela asikafiki njalo thina wavela wambamba umfowethu oyedwa shuthi angithi bathathu wathi gakushuthi wambamba oyedwa ungathi angathi mayifuna ukulwa noma mayifuna ukwenza njani wamphuca induku lekade beyiphethe wamshala oyedwa ngenduku ekhanda oyedwa wabaleka nalo kwase kuba yilo oshawe umfowethu wabaleka naye owesithathu wabaleka weza ngapha ngakuthina kushuthi uzama ubuyele emuva yena lo wesithathu ngoba umunye wabaleka nje umfowethu wafika washalo wayesizama uhubha lo munye lo wamshaya wabaleka naye kanti umshaya nje umfana ushayeke kushuthi endaweni embi wabaleka lokushuthi ikhathi zazila ko2 wabaleka lo mfana lo oshayiwe wabaleka wabheka le ngasemfuleni emaphophoma wangabe sabona mfuthu ushonephi wabaleka nalo omunye wesibili lo wesithathu wabaleka beza ngakuthina masihlangana nalo wesithathu nanga sivile simbambeke ngimbize ngithi wozala hayi ezeke kimi sengiyambuza ke ngithi mina nenzani nabafana nguwe lo nihamba athi hayi siyaxolisa mina ngenza ngabe uyabona ukuphika nje komi bese ngangiphethe uswazi ngase ngicisha uswazi endlini ngimshayeke ngoswazi lo
ngimshaye ngoswazi bese kufika labafana engihamba nabo ke hayi bona befuna ukufika bemshaye ke manje yabona bese bemshaya yabona ukushawa ngoba kwagcina sekuphuma nomphakathi yabo wakhona la esasinga khona ayingcine ke manje sengimisa lo mphakathi nje hayi miyekeni bemshayeke labafana laba so ngibakhuze ayi ngithi mina miyekeni sesimshayile ebese ngibona mina ukuthi lo mfana lo ngoba sagcina sijike naye lo bese ngibona mina ukuthi yazi lo mfana mangahle ngimdedele la kwalomphakathi usufuna ukumshaya makwalaba abafana bakhuzeki nami bangidlula lapha sengifuna nokuhamba phela mina manje ngihambele kodwa manje ngibuka ukuthi lo mfana lo naye uselokho etheneki yimi lo mfana usetheneki uyabona ukuthi umuntu ongahle ngisizela yimi ngoba ngiyabakhuza lapha bese ngimbuza ke emqhamukapha hayi sisuke eMantseleni la kade kunomshado khona hayi kukomalume besikhona ngoba nisuke eMantseleni ayi ngijike manje ngiyenyuka naye lo mfana yabona nje mina kubuka qhamuka imoto ngangizogibela nje lo mfana ehambele mina ngangizogibela ngiyele khweni lami ayi ngijike naye ke lo mfana ke sijike naye ngimhambisa phi manje eMantseleni la kaqhamuka khona nakhona ngimhambisa ngoba ngilinda imoto strategically ukuthi makuqhamuka imoto ngiyagibela vele la imigwaqo engihamba khona iwona umgwaqo weimoto ngimthathe ke ngihambe naye ngize ngiyombeka eMantseleni la kunomshado khona uma ngifika eMantseleni kanti lo mfana omunye obebalekile ovele wakwazi ukubaleka sebaleke wazofika ekhaya wafika wathi osibanibana ngingazi noba baphila laba khona noma bafileni ngoba bashawe ngabantu so bese la abakubwalwa mfana bese befonele njoba mina ngihamba nalo ngimusa lapha eMantseleni sekufoniwe hayi nangaphela sifike ke eMantseleni nalo sephuma igazi phela lokho ngabafana bekumshaya mina nje ngamshaya ngoswazi mina mshaya nje ngoswazi futhi ngimshala lokho ngabafana ke engangihamba nakho nabantu ke bendawo la bathi awuphuma shaya angiphela abazi bona ushawelana bayitshentsha ukuthi kushaya isigebengu uyabona nani masifika lapha eMantseleni khona ubhuti wakhona washonela la eGoli wayeona nje lamatekisi ayi bafike basithatha ke ngolaka nabo becasile ukuthi sishaya umfana wakubo umshana wabo phela hayi ke bethu akubizwa amaphoyisa siboshwe nani bapha abanye yabona naba abanye phela ngibazi angithi angabonani nomfowethu mina lo ohlangane nabo angamboni umfowethu angazi ukuthi kwenzakaleni ngale hayi bese ke uyabona nje kuphakama imoya lapha eMantseleni ngabona nezinsizwa zakhona ifuna ukuthi izayifuna ukungishaya vele ke sinane ebeef nyana yabo lento yasemakhaya ukuthi igodi ukuthi hayi labafana vele bayixhaphaza abafana balapha akashawe nami ke mina ke one of the people obehlupha nje kulento omsizwa ngangumuntu nje namo uyabona uthanda ukulu bese ke sithi kusithothi siyalwa nalesigodi angizwani nomfana walapha sengijola nengane yakhona futhi yabo so nje bekumuntu so ke mase silapha ya ayi sibe tense simo singeniswe endlini lapha ngingene endlini labafana abancane ngihamba nabo kanti base bebabili kodwa nje mina ngidala engibize lo bhuti wakhona ethi hayi ake sikhulumele endlini kungene nobaba wakhona kuthiwa lo mfana ngibona ushayiwe manje laba abanye kusho ukuthi bafile so le genge ke yakhona mayizi ukuthi abanye ngakusho ukuthi bafile ivelithi ngishaweke manje hayi kwasho ukuthi hayi ngangi uyabona into omsizwa nje ungathi shu ungasho kanjani abantu aba more than 15 tawo besabo uyabo so umsizwa nje ungathi shu umuntu wayesenaleyo nto so ke ngathi ngisahleki kanjalo kwase kufika umfowethu ke lo kanti belokho esilandela kwafika ngamsendela imessage umfowethu lo okuyena owayihlangane nalaba ngathi mina ngathi kushubile la eMantseleni ngathi kushubile awavela wafika wathi mayifika ngene endlini wathi hayi wabengelela ubhuti wasethi hayi ubaba uthi angizobiza lo ngithunywe ubaba uthi angizocela bathi hayi manje lo wathi hayi ngizocela lo ayisaphuma ke sahamba sekumnyama kwasekumnyama leso sikhathi mase sihamba ke la endleleni useyangitshela ke umfowethu ukuthi uyazi laba abafana laba ngihlangane nabo labafana bebathathu oyedwa wathi ufuza ngambamba ngamshanga induku yakhe omunye wabaleka hawu kanti babambile hayi sihambele ke iqhamuka imoto
sekumnyama angithi uyazi imoto zasemakhaya uyazazi ukuthi itekisi kabani le hayi ngisimise ngihambele mina ngiyele ekhweni lami umfowethu naye ehambela yele ekhaya kubo hayi ngifike ke ngihlalele ekhweni lami kube kuhle nje angithi phela akukho lutho olenzekile yeah ekuseni ngivuke ngiye ekhaya ngiwokhe ke ngiqamule phansi la uma nje ngifika nje ekhaya kuvele kufike iphoyisa lenduna yaseManseleni lizobi ubaba wayenduna baba wami selizobika ekhaya ukuthi umfana oshawe yithini ushonile hawu umfana mina ngicabanga loya ebesinaye lapha lo ebesihamba naye lo oshawe labafana ngicabanga ngithi naye ungeke ashone lo mfana lo mfana obeyikhulumela nje phila engabulawa yini lo ngithi heqe uvalo sekufuna umuntu phela hayi nanga impela siwabona amaveni ebhekele manje ngixake ukuthi kanti ushonele lephi lo muntu ngibona amaveni abhekele ngawadabhaza shonele kuthiwa hayi sekufona ke nabantu abaningi ukuthi hayi isidumbu sitholakala emaphophoma uyabona kukhulunywe ngidideke manje hawu kanti kwenzakalani ngoba phela manje umfana ngithi mina ushonile iloya kusho ukuthi bamthathe bamsesibhedlela or kwenzakaleni hayi sithola indaba ukuthi hayi umfana oshonile ilo oshawa umfowethu wabaleka uthe mayifika emfuleni wangena emanzini ezama ukuwela kusho ukuthi waphelelwa ngamandla wahlala khona emfuleni emanzini wazwashona wazwatholakala ngakusasa ngoba i-postmortem nje kadokotela yasho ukuthi ubulawa ukubanda lo mfana shuthi ingozi le nokopha ke ingozi wopha kakhulu shuthi nje wopha waphelelwa ngamandla esemfuleni wafuka wathi ezama ukuwela ngoba watholakala esemanzini nje so ke la ngena kanjalo ke icala ngisuke mina nomfowethu mase sizwa ukuthi umfana useshonile ngoba wasibiza ubaba omncane wamakhelwane nje emndenini wathi kade kukhona iphoyisa lenduna lizothi khona umfana elimshaya nambulala izolo ayi sibone sekushubile ayi sivele geze nomfowethu sisuke emakhaya siwele Nyapha siyahamba nje sibheke ngase khweni lami mina elinye nganginamakhwa u2 ngiye khweni lami elinye but ngiwele nomfowethu uqonyiwe ngala ngiyanga khona kodwa nje sizama ukuqhela emakhaya ngoba sengingena nama-calls amaningi sekufona negenge yasegoli sekufona negenge kushuthi igenge angithi la igoli phela emahostela nakuphi lezi insizwa ayihlalana ngandawonye makungena ifoni ekhaya ukuthi umfana wakithi usefile ubulawa umfana wakini sefune ngifone manje wabona sekufona igenge hey nina senibulala umuntu kwenzekeni nathi sithi hey yasazi yathi kwenzekaleni yabo sekufona negenge ke kwadabhazi ke igenge yakhona ibilwa kakhulu igenge nje eyaziwa ngwaludlame siyafona ithi hayi yakuhlasela kwacebe khulu yabona ke emakhaya kwakhiwe ngalendlela ukuthi isigodi lesi ucebe khulu ukhumalo lo imiza kwakhumalo umtsele loya njalo njalo sithi ke mase siphezulu nje kwenye indawo kuthiwa isovukene ngihamba nomfowethu lo ayafona ke igenge manje futhi sayivala ingcingo sekufona negenge yakwadabhazi ke sithi hayi ufune sibulawe nani yabona ngoba empeleni kwase kumfana wesibili lo oshonayo wakwadabhazi eshona ebula umuntu owacebe khulu kwase ngumfana wesibili kwaba yibhathi sengazi ukuthi manje kunento esiqondile uyazi ukuthi omunye washona kanjani oqala washa umfana ozalo ubhuti emshaya babe semfuleni beshayela emfuleni yabona emfule seduze kwemizi so mazi ifika insizwa manje zizela emfuleni zigcina sebaseduze kwemizi so lo mfana ozalo ubhuti mayephuma ekhaya nayo uyayihambela nje uyayiwelela uyayishelela indlela iphuma la kubo uzowela emfuleni la khona abafana bakwadabhazi bezoshela mayefika la besethi hawu yila benibe esithi sithuma ingane emfuleni izokhama amanzi okugeza nani ibambe nina hayi bese bexolisa abafana hayi nathi siyaxolisa besethi nizothini mangahle nginishaya ngoba uthi wamphuca induku nje oyedwa babephethe induku wamphuca induku wathi nizothini mangahle nginishaya wavula umshala wavula walo mfana washona watatazela lo mfana kaBhuti wathela ngamazi lo mfana nawo mfana washona laba babehamba naye bambona ukuthi uyadlala lona akamshaye ngempela wathi nje nizothini manginishaya wamthi
wavula nje qove lwawa lo to such that babecabanga ukuthi uyayiwisa lo uyadlala kanti ushona ngempela umuntu washona nje kanjani ngoba nje ubaba wakhona wazi uyena wakhuza wathi ayingaphindiseli futhi ingane yami bese kufika isikhathi sokuthi ife nje ngoba akekho phela umuntu ongafa ngalendlela mabe ngichazela laba abahamba naye so kwase kumuntu wesibili so sisukeke nomfowethu ethi umfowethu hey mase kuthi uDabazi uzohlasela ngempela phela iDabazi sizolalaphi ngoba bayazi futhi siqonywe phi hayi ngithi mina ngiyetombini mina umfowethu ke wathi hayi mina ngiyekhaya wayihambelwa ekhaya mina ngayiyela entombini ngafika entombini nakhona mangike ngathi ngivula ifoni nje ufona wonke umuntu ufona wonke umuntu so ngisuke ke ngiyiyela entombini mangifika entombini ayingibona ukuthi uyazi mawu uzwa sekuthiwa uyafuneka uvela ubone sengathi bayakubona nje abantu ngathi ngihlezi nje endlini engavela abantu kanti kunabantu abazongena la ayingaphuma ngatshena umama wengane hayi ngaphuma ngafonela enye intokazi ngaya kuyo engangijola nayo ngathi sengingakhona ngavele ngabona sengazuthi manje nakhona khona umuntu ongilandelayo ngibonayo ayingajika futhi uyabona ngaze ngabuyela kumama wengane ngafike ngalala nakhona ngalala ngangihlezi sakwesibaya kodwa ngapha ekhweni lami ngahamba ohlala endla kwesibanga ngoba ngabona ukuthi kunabantu abazongifika uyabona nje lokho kusaba ukuthi kunabantu abazofika uyazi phela mawusuwenza into kwathi ngabo 4 ngibona sengixaka ubuthongo entatha kusa ngabuyela endlini ngafike ngalala ayi ngavuka kwathi ngabo 8 wafona ubaba wami wayesekhona wathi hey ukuphi ngathi ngisentombini wathi nanka amaphoyisa akufuna ngathi mina kulungile ngisekhweni lami wathi enze njani amaphoyisa ekulandela ngathi mina noma ngangilanda noma ngenzani kodwa ngisekhweni athi amaphoyisa ayisizokulinda sizokulinda ukuphi nendawo ngathi mina hayi ngasho athi ayisiyeza lapho abuya athi sizokulinda ayisiyeza hayi ngaze ngaphuma ke so ke ngavele athe mayithazama ukusuka ngavele nganqamulela mina ngawuyeka umgwaqo ngavela ngangena ehlanzeni ngqo la ngeke eze khona nganqamula ke ehlanzeni ka ngaze ngofika ekhaya so mangifika ekhaya nanka amaphoyisa akhona sekugcwele nje in fact akukho ikhaba segroundini kugcweleke nomphakathi kasefika amaphoyisa nomfowethu lo ukhona nabanye abafana abancane ke labe ngangihamba nabo bakhona hayi safike sabhala statement ke sathathwa ke sasiba u6 yimi umfowethu nabafana abancane hayi sathathwa ke sahamba ngeveli isilile sasikhalwa lapho sikhalwa ngomama wangathi kufa umuntu sikhalelwa nje ukuthi siyaboshwa isilile sasilapho nami ngingasatatazeli ngithi kodwa nasi mhlo yonke lento madoda yenziwa ukuthi nje angiyitholanga imoto yonke lento yenziwa ukuthi nje mina ngiyitholanga imoto in time ezongithatha ingihambise ekhweni ngoba mina kube ngaphuma ekhaya kwaqhamuka imoto ngaba yabo kwala kule channel yakho ngaba ngikho lapho nanizongazi kanjani ngoba ngaba ngiboshwa ngaphela kodwa mfethu libona ngicela ukuthi lihamba kanjani kuba ngangilokhu ngikhale ngalokho uthi yazi nokube ngaphuma ekhaya ngavele nganqamula nje ngawela ngaya estopini yabo kodwa nje kube ngathi mangiphuma estopini yayiqhamuka imoto ngangizongena emotweni mina ngihambela kwamshana lo wayiqhamuka esitolo ngangeke ngimbona ezofica abanye yabona saboshwa kanjalo sayithola ibail saboshwa kulwesithathu cala lenze akumsomo kwaumsombulu kwalwesibili saboshwa kulwesithathu kwalwesine ngolwesine ngiyakhumbula kwakumhla ka1 kuyiholiday kwalwesihlanu kwamgqibelo wesonto ngomsombuluko sawuvela enkantolo safike sathola ibail kwase kuba ukuthi akekho umuntu ozosibheyilela ngoba uDabazi wawususukile wazohlasela ngakithi yebani wafika uDabazi ngolwesihlanu ekseni sibo sesiboshiwe thina wasuka uDabazi weza ngakithi uthi uzofika ushise nje udubule wonke umuntu ushise yonke into abantu bezohlasela baphuma ekseni yayibukwa yiwonke umuntu impi iphumize ngakithi kwasho ukuthi ke wokuona futhi lo Dabazi khona insizwa phela eziqonywe ngapha ngakithi uyabona umuntu ukuthi hayi nalo uthi awuthi ngifonela ubamba wengane yami hey siyeza lapho balekana omunye unengane khona la umama wengane ke betshende hey uDabazi uyeza kubabaleka abantu ubaba akaze baleke ubaba wayenesibhamu esikhulu EK
asingekho emthethweni but wayenaso nje ubaba kabalekanga no kwakhona nobaba omncane ngenhla umphakathi konke wabaleka ayike yafona igenge esegoli ifonile ikhansela kwathiwa liphuthume namaphoyisa nabo nansi impiyeza so yagcina ke bathi mabefika uDabazi wafika sekufikwa namaphoyisa ayiwagcina kungakwazanga ukushisa yonke imizi wagcina ixoxiwe indaba kwathiwa wathi uDabazi ufuna inkomo ezo6 nezimbuzi ezo6 nemali yokuthenga ibhokisi nokudla kwahlanganiswa ke lokho ngakusasa kwahanjiswa yebo saphuma ke ejele yakhumbula nje saphuma thina sathola ibheli ngomsombuluko ngolwesibili saphuma ngolwesibili ntambama ngoba wayengekho akekho umuntu wangakithi wayekwazi ukuze edolobheni ngaleso sikhathi ngoba uDabazi wawufuna nje noma ubani wacebe ikhulu esedolobheni baze bacishe babulala enye insizwa nje yakwakhuma lefana nami siyafana nje kwathiwa nangulo bambamba kwaze yalanyulelwa ngomama beyimakethe bathi haya ingane yasibani le akusiyelo nimfunayo lo yabo so saphuma esitokisini ngabo 7 ntambama sangena ke evenini sa emakhaya ngakusasa kuseni savuka sathathwa imoto yasekhaya iven lasithatha la usibeka uLundi ngo3 eNtathakusa safesa ngene etaxini oLundi eThekwini sahamba sa eThekwini so icala lethi lenzeka kanjalo sasisile attenda ke laze lasigweba seligweba ngo2010 ngoApril mhla ka9 kwakulesihlanu ngaleso sikhathi ke mina ngase ngifunde ngoba njoba siattenda nje icala uniyafunda 2008 sala attenda nga-applya ngoJanuary 2009 ngathathwa ongoye ngenza unyaka wokuqala 2009 2010 ngenza unyaka wesibili ngi-attenda nje mina yonke leminyaka ngi-attenda nje ngiyafunda nalokuthi necala awusakholwa ukuthi lokugweba manje angikholwa nje ukuthi icala lingahle lingigwebe nje uyabo angazi nje so lasigweba ke ngoba lathethwa umsombuluko lesibili lesithathu lesine lasigweba ngiyahamba inyanga la ne siyahamba inyanga mase ecaleni siyahamba inyanga siye kule okay what happened ngesikhathi siphuma esitokisini saya wakhona iphathi ngishile which is very important ukuthi ngisho ngesikhathi siphuma esitokisini kwakungakancwatshwa lo umufi saphuma esitokisini saya eThekwini kwase kuba khona omama abasonta nomama bethu abangaleke ubuka mufi bafonela omama bathi hey hambisana izingane zene ezinyangeni ngoba indlela ithuna elicushwe ngasencwatshiwe indlela ithuna elicushwe ngayo ngapha izingane zenu ngahle ibe nenkingi igenge yasithatha yasisa komunye ubaba okuthiwa uShange wasembumbulu kodwa wayehlala ehostel eDalton lo baba wayenyanga ewazi umuthi wezimpi wayewazi nje obezazi lo baba wafika sinikeza amabhandi ngoba safika kuye kufanele phinde ngeviki elilandela afune siphinde sibuyele enkantolo futhi sisaba ukuthi sobuyela kanjani ngoba labantu bafuna ukusibulala wafika sinika amabhandi wathi thatha naka amabhandi nowafaka wathi akekho umuntu ozonenza utho ngisho ngahamba niyodlula ngakhona akekho umuntu ozonenza utho bazonganiboni nanokuthi ngobani hayibo sawafaka lamabhandi ngelanga siye enkantolo sahamba sasiqoka amavesta nomfowethu siqoka amavesta amhlophe sagibela eDurban station sahamba sa emakhaya safika sehle edolobheni wanongoma sayiphithizela kwasaza sathethiswa ngenye insizwa angakithi kwaKhumalo yaqhamuka isidoda sathi yini abafana nezana ngani banifuna labantu bakwaDabazi la manje indaba nibonakale la ngoba kufanele ngabe nilanini nasemakhaya kwafona kusho khona sebefonile befonele ekhaya ukuthi hey ake nikhuzeni laba bantu nabe ubonakala edolobheni bafona omama bethi hey manje sathi thina haya khulu uthola uzokwenzeka kusho ukuthi lo baba umuthi wakhe ngabe wawu strong ngoba nathi nje savele seso singisabe umuntu futhi akekho basibona abantu baDabazi akekho nje umuntu wakhulumayo so yayithike lenyanga
yafika yasilokhuza lenyanga yasinika izinto yathi hayi labacuphi ithu nabakhohlwa yakwenzeke lutho kunina ngeke nje kuze kwenzeke lutho uyayisithi lalelana icala mina kumuntu osefike kimi akagwetshwa hlobo khulile kanje akagwetshwa ngiyazi icala leli nalikazi ukuthethwa mhla selithethwa mina nginayo umuntu oboshiwe usho lenyanga so kuthe ngo2009 sizoya ecaleni angithi ngingapha ungwe mina empangeni umfowethu lo engihamba naye icala useThekwini uyena oseduze kulo ukuya kulo babo inyanga mazizoyicaleni nje uyena olanda umuthi wayesethi lo baba hayi selizothethwa ke isiphumile idate yokuthetha icala wavela washona lo baba ngiyakhumbula ukuthi ngafonela lo mfowethu ngisesikhawini wangifonela wangitshena ukuthi hey wendoda phela ushanga ushonile ushange emuphi yena inyanga hawu yabona ke emva kwalapho ke sesigijima lezi inyanga eziphuphile sesigijima sesinele singalayelwa nje kuthiwa uyazi umunye umuntu osizayo sigijime siye khona so nje sagcina sisixuba ke nemithi ke sesiyabo sagwetshwa ke sagwetshwa 10 years ngemeda kwake kwathiwa ngesikhathi kusanda kufika indaba zokuthi lo mfana ushonile yakhumbula ukuthi ngithe kunephoyisa lenduna elafika lazobika ukuthi lo mfana benimshayezo ukuthi nabafana bacibe khulu kushuthwa izobikele ubaba ukuthi abafana beni izolo bashaya umuntu washona ngathi ngisekhweli lami kwathiwa owesibili useshonile lo osasina lapha wathathwa isiwe esibhedlela kwathi useshonile esibhedlela hayi kwavele kwaphithi kanti akashonile umfana ngazi ukuthi kwenzakalani kanti akashonanga so kwakaba naleso siphithiphithi so ke sahamba ke sagwetshwa kanjalo ke sagwetshwa 10 years plus 8 years 10 years ngicala lemeda 8 years we-attempted murder shuthi lo mfana lo i-attempted murder yalo mfana lo washaywa yimina bese kuthi murder ekaloya mina nje umufi ungamvusa namhlanje aze ngibona kangazi nama ngimazi because umufi la James akambona egani yenzeka angithi umufi umenzi umufi akazambona akazamthinte ngisho umthinto aze ngimthinto washaya umfowabo kaMenzi umufi wabaleka kusho ukuthi washonela somewhere then uMenzi umuntu amshaya ilo ophilayo but uMenzi ugwetshwa kanjani egwetshelwe icala lomufi that is very important mina umufi ngisho ngamvusa namhlanje nama ngimazi ngoba ngesikhathi ngibabona bedlula la babe kude phela ngangeke ngikwazi kuba notice so ke uma sekuthethwa icala ke ufakazi ubani lo esasimshaya what is funny ukuthi mina ngagcina ngigwetshelwa ukubulala lo yamfana lo owashaya umfowethu wabaleka nalo umfowethu wagwetshelwa imeda umfowethu kwathiwa akanacala kuyona yebani umfowethu watholakala necala lokushaya lo angazange embone kwaswapha ngenxa ukuthi thina sasiliphika icala yabo so umuntu wayewufakaze enkantolo yilo washawa yimina yena ke uthi yimi nomfowethu esishayelo yamfowabo saqeda ukushaya umfowabo sazoshaya yena yabona so kodwa manje la ibufakazini bakhe uthi ubuye ethi umfowethu lo ngoba manje inkantolo izama ukulandela ukuthi kahle yini eyenze ngoba nabanye ufakazi babe khona bayasho ufakazi abanye ukuthi hayi lo besho mina hayi lo sambona thina ebambe lo aze simbone umunye umuntu yabo so inkantolo izama kwakho ebuye ethi lo mfana lo okuyena wayefakazi ethi hayi lo mina angazi noma ngambona sahlangana naye noma kodwa ungazi ukuthi lo ngambona sesile emanseleni yabo so lobo bufakazi basebenza ukuthi inkantolo ithi umfowethu waye akaze fike kumufi yathi umfowethu uboshelwa leli cala lokushalo ushaywe yimina wagwetshwa 8 years mina yangigweba u10 years plus 8 ngokuthi ngishaye loya umufi ngase ngizoshalo yabo so enkantolo ke kuvele kwenzeka into sokungayilindele sagwetshwa ke kanjalo in fact umfowethu icala lalizomkhipha ngoba sasiliphika phela nobufaka abukho empeleni ubufakazi
obabumbopha nje khaxa uyabo ngoba kwabufakazi balonsizwa le ekuyona esayisha eyashawe yimina babuye phambane wagwetshiswa inkani mfowethu enkantolo wayenenkani ungazange uyibone uyabona nje khona lapha angithi mawufika nje enkantolo ithi inkantolo ufike uconfirm amagama akho ukuthi hayi ngusibani bese kuthiwa accuse number bani nibe kuyicala lokubulala nelokuzama ukubulala niyalivuma noma leliphika angithi mawuzoliphika afuna ukuthi uyaliphika wavela wathi umfowethu hayi angilazi mina icala ithi inkantolo cha shona into eyodwa ukuthi uyalivuma noma uyaliphika wathi angilazi into encane kanje mina wathi angilazi phela mawuphika uphika into mawuvuma into uyazi mawuphika mina angilazi icala mhlambe wahlala wa 10 minutes kulo mbuzo kuthiwa nje akathi uyalivuma noma wathi angilazi icala ngani ngithi angilazi amnizwa ngithi angilazi so inkantolo ngokucabanga kwami yazi yagcina simgwetshiswa yilokho uyabo ngenxa ukuthi wayenenkani nokunye nje okuningi uyabo nje kwathiwa si apply li bail kwathiwa angithi kunembuzo enibuzwa yona phela ukuze ni-apply i-bail iyabuza ke inkantolo ukuthi ninani ninemali nebank nawo nama assets nayo inani amabhizinisi yabo hayi ke ngithi naye anginalutho mina mase kuza kumfowethu ukuthi unayo imali ebank nakwathi unayo wabuza ukuthi property unayo nidli wathi unayo sekuthiwa ke uyabuza kumshushisi ukuthi indlu yakho ivalue yayo ithini uyachaza uyabuza kuToli ukuthi ithini ivalue yendlu yakho uthi umfowethu angiyazi ivalue ukuthi yini le siyachaza ukuthi hayi indlu mangathi uyayidayisa ngaba malini mangathi uyayidayisa wathi hayi asikwenzi thina ngakithi izindlu asiyidayisa asiyidayisa izindlu sekuthiwa ke ukushuta dideke nje nolokhuza nabashushisi nenkantolo idideke nje lo muntu uthini uthi asiyidayisa izindlu ngakithi kuthiwa ke kanti lendlu okhuluma ngayi kuphi ngoba phela lezi zindlu kubuye kubhekala kanti uthi ikuphi uthi sekhaya uthi sekuthiwe sekhaya kuthiwa uyichaze lendlu ukuthi kadla uthi urondo kaTshani usekhaya iproper sakhathala ke sawuda sikwahleka onke umuntu enkantolo so inkantolo lokho ikuthatha kusho njengokudelela kanti uthi ke mase kubuza imali ebank ke le mali athe unayo wathi akanayo isho kodwa imali yokugibela uthi fanga no250 kuthi hayi wena sisho thina le mali wathi mina phela belibuza imali esebank imali enginayo imali yokugibela ukuye eThekwini leso sikhathi angani beku 110 wathi nemali yokugibela nje ungibuyele eThekwini akazi noma no200 noma no250 kulapho nje so nezinye ke izinto ke but inkantolo yabo nje lo uyadelela so ngiyengicabanga ukuthi ngoba ubufakazi ngoba sathi masiya kwi-appeal kushuthi sagwetshwa saya ke ejelela seNcoma so abafuthi kubasala bathatha ummeli wasenzile i-appeal sahamba ke eMaritzburg the following year 2011 high court of appeal afika yabuka icala yabuka lalithethwa kanjani yathi lo wagwebeka ngephutha icala kalazi yamkhipha umfowethu kodwa mfethu waphuma kanjalo ke ngasala ke mina nayi 18 years manje no kwaku 10+8 kodwa kwase kuthiwa sizohamba concurrent isigwebo shuthi sohamba kanye shuthi kuzoba u10 years ngwamugwetshwe isigwebo ezimbili bese kuthiwa izohamba kanye shuthi ziyabhanqana akubi u18 kufana no10 yeah mase sizohamba concurrently so menza akawusidwebeli like give us a picture of it that day uya ejele ke manje sewuboshiwe like give us what is going on in prison man like and because kunomuntu othi manje yazi kunomuntu manje ngathi ngokushaya ngubulala ngokubhanta intela but people they take it lightly ukuthi hayi mina ngokushaya manje ngubhanta intela mina ngiclever but can you give us a picture what is going on what kind of the places that one uyabonga sigwetshe ngolosihlanu sathathwa sayiswe ejelela kwaNongoma ijele elincane mawugwetshe isigwebo esingaphezulu ka 5 years awuhlali khona uyalaliswa nje khona uvuke ngisasa uhanjiswa ejele elikhulu so masifika ejele la kwaNongoma uyabona masuka enkantolo
sesigwetshiwe phela mina ngahleka mina sigwetshwa mina uyabona nje ngangikade ngiphethe isikhwama yabo ngangiphethe isikhwama ngoba ummeli wayithi hayi ngeke linigwebelela icala so ngangiphethe isikhwama mina sokuthi mangiqeda ngiyagibela ngenyuvesi ngoba kwakubhalwa ngalezo nsuku kwakade yabo nje sasikade sibuyela ama-Easter mina nje kufanele ngomsombuluko kufanele ngibuye enyuvesi kwakuzongena icala ke ngangahamba ke lathetha ngomsombuluko lesibili lesithathu lesine sayisoguja ngolesihlanu so ngagwetshwa nje mina ngoba inkantolo ngesikhathi sigweba mina uyabona nje lokhu ukuthi ungayitsheni ukuthi uzogwetshwa lesigweba inkantolo wena athi hayi ngiyandlula so mina sesigwetshiwe ke manje siyahanja manje sihanjiswe ejele manje ngina lokho ngingakholwa nje ukuthi nasi kwenzakalani nakho ngiyejele uyabo so sathi masifika lapha ejele safakwa further charge safakwa niyahlukaniswa ke phela manifika ejele nje maniboshiwe masingaboshwa nje la sigwetshwe sohlukanisa uthatha uyofakwa lapha omunye uthatha uyofakwa lapha omunye uthatha uyofakwa lapha so safike salala ke ejele la kwaNongoma salala kwawumgqibelo ngenhlahla kwakhona usibari wami oyiphoyisa lapha ejele naye wethuka nje bayengibona hawu sengiqoka uorange hawu usuboshiwe ngithi mina sengiboshiwe yini cina likugwebelele liyacala angithi phela mawusuke wenza icala Chris ulenza manje njengoba u2025 thola ilozo ligwebe ngo2028 thina sesikhohliwe ukuthi wena unecala usudeze uattenda nje wedwa lifike ehlehle ubuye uqhubekele izinto zakho ulattende wena so umphakathi ugcina usukhohle ukuthi wenza icala beze bethuke ngoba usugwetshiwe bese kuthiwa ke mase sifika lapha ejele kwaNongoma kusasa kuseni niyaphuma niyencome nalezi boshwe lapha ke la esihlezi nazo la zithi ayilapha na ke encome madodana uyo libuyayo ayinanga impela ekseni ngesonto lalikhimeza izulu kumakhaza kuseni ngo4 sasivuswa kuthiwa siphake sasingena evenini emotweni yejele sibheke nathi encome uyabona sibhekele encome angithi angilazi phela leli yajele ukuthi ngoba lezi boshwe esasihleli nazo la kwaNongoma ngoba kuyijele elincane kwaNongoma zathi uyabona ke encome akukho nje encome yijeleke le khane niyejeleke manisukana so ngangingazi ukuthi nginalo lovalo kodwa ngabuye ngathi ayi go on man laba abantu abalapha yayijele zinsizwa nami ngensizwa kuyofika kubonakala phambili ukuthi kwenzakalani ayinanga impela esafika ke ejele safike sahlaliswa eisolation ngoba ufika ejele usanda kugwetshwa awuthi ufika nje ubufakwa nebandla leleningi fakwe isolation ni test ni assesswe ni checkwe izifo nanani yabo bese ke uyofaka eningi ke manje ngikhumbula kahle ukuthi encome safika kuyisonto sahlala isolation ngomsombuluko nolwesibili ngolwesithathu sasikhishwa siswa kuyisection ema-sectionini ke manje ngathi mangifika isingle cell esafike sahlaliswa kuyona singaka assesswa sahlaliswa umakhelwana yethu kwaba usiputla khona insizwa ukuthi usiputla kwaMpungose edume kakhulu nje siyashona kodwa edume kakhulu ngoba ayibingadubula ibili bibulala ibingabulali bingadlali namuntu bisatshwa nje nongoma yonke inkabi uyi taxi owner yeah but so washona so sahlala naye ke thina ke sasimazi njengomuntu odumile yena engasazi sazana ke ejele waphuma ngeappeal ke yena wayigwetha ulife waphuma ngeappeal ngo2011 ngenye insizwe inomlando kakhulu le ngoba yagwetshwa inamacala u9 yawa wina onke lamamede yasiboshwa icala le rape nje yile lamgweba life sentence but ke wahamba mkhiphi appeal so ke uma ngikhumbula ke uma sengisuka esingle cell ngihamba nephoyisa khona iphoyisa lalizistabane kuyilona leli ngiassess shule ngabe ngazi noma lali ngithanda lali ngikhonzile emazimama encome kancancane selizongichecka ngabe lalifuna ungeshela ngabe lalifuna ungenza hayi lingincome lithi wena umhle akufanele ngabe nje uyabona lithi kusasa ngizona assessa uyabona selingi assessa nje lapha lokulingibuza
kodwa wena ngoba ubufunda Nkosi yami wenze yabo nje liwe lingicasule kwalona. So uma sisuka la sesiyongena esengihanjiswa ke section lithi uzongena section B. Ilapho ke ngaqala ukubona yabona ejele bafuthu ejele ngesikhathi uyongena nje khona wenziswa zonke lezi zinto uvela ungayiboni ukuthi nguwe uyabona nje ungazange uyitshela ukuthi uzokuphila nje impilo yokuboshwa ngani uvela ungayitshela ukuthi uwe lo mina nje ngiyongena ejele ngiyaqaka ukuthi kwenzakalani la emhlabeni mangithi ngiyafica ejele mfowethu ngifica umphakathi ongakanani ngibuza ukuthi ngoba phela abantu mashiye ngaphandle abaningi laba sebeqhamuka umphakathi ongakanani. Ngiyakhumbula ngihamba naleli phoyisa lesitabane ke emaphasejini la sengingena section mangingena sectionini kanti kushuthi kuvuliwe ngoba kwakuzikhathi zokuzophakwa ejele kuphakwa ngo4 insizwa ipipe zikwi section la inqaba laphandle la sectionini la eBene Plaza kuyard ngathi mangingena ngigudla nje nalo mangithi ngiyayibuka lezi insizwa zidlalile abane ezinye zihlangene ziyaxoxa ezinye zenza lokho ezinye zidlala amaphephe ezinye uyayibona ayisene insizwe engasenandaba nje ezinye seyimukele ezinye uyabona ukuthi yabona nje omunye umhlaba lo so sangena ke satshelwa ke lapha nasa ngiyalwa ngihamba ngedwa phela manje naba nomfowethu usekwenye indawo athi amaphoyisa ke lalela ke la awuqomi awuqonywa awusheli awushaya umthetho awuyithatha into yesiboshwa ukudla kwesiboshwa bayongitshela lonke lo mthetho vele engagcinwa phela ejele kusuke kukusho nje ngoba iboshwa ziyahlabana senza yonke lento ekusukuyalwa ngayo ususwe begcina icala so ke kwase kubiza ucleaners ke wase number 2 ngiyakhumbula ngangena number 2 section B eNcoma ngathathwa ngofakwa khona uma angithi ngesikhathi makufika nje umuntu ofika ejele ziyamemeza ibukhona ezihawu hey wemkhakuthu wangakithi wena uyabona ugcina usuduma ikhanda kade utshelwa ngamaphoyisa manje ukuthi ungalaleli iboshwa inamanga ungathathi into eyiboshwa kodwa mawuphuma nazi futhi seseduze kwakho yabo manje uyabona wemkhaya yabona ugcina ungasazi noma manje ngiyilalele noma ngayilaleli yabo so ngangeniswa ke number 3 number 2 ke ngafica insizwa enganginazo estoksini ngo2008 nazo seyigwetshiwe kwaba kuqala kwami kanjalo ke isigwebo uyabona ke mawufika ejele ikhanda lisuke liduma 1 usuku ungakakhola ukuthi uboshiwe 2 usemhlabeni wabantu ongazi ukuthi kuphilwa kanjani uyabona nje uvela usangane nje ngiyakhumbula yabona ke lapha endlini angisaziba ngaka la mhlawumbe sasila ko8 endlini number 2 ngalaliswa embhedeni ophezulu owawusemnyango so wonke umuntu kushuthi wayebalekela lo mbhede ngoba wona mbhede wawu-empty ngafike ngala kwathwana umbhede wakho wawusehlangothini loma 28 angithi phela mina angilutho mina nginombolo so mawufika ke endlini ejele ucleaner sethi naku umbhede o-empty ozolala kuwona so bese uthatha lo ngesikhathi ungena kulombhede ama 26 la abona ukuthi wena uyi28 nje ubulala ngapha nama 28 abona uyimember yawo ngobulala ngapha kanti wena wazi lutho wena ungene nje embhedeni ngobu empty kangaka ukuthi makuthiwa ungena ejele ama 26 axabe nama 28 uzogwazwa noba kuthiwa futhi ngangiphambili phela mina lo mbhede ungasemnyango ngqo mayivula nje phoyisa livulela la kimi yabo so ke ngangena ke kulombhede ke hayi ngahlala ke hayi zayishuka ke imbodla ke hey kwake uyabona nje ngisanda kufika kwake kwathi ngelinye ila ensuku nje ngisanda kufika kufanele angithi ekseni ejele kuyavulwa ekseni ngo6 kuyavulwa niyabalwa ne mani balwa niphuma nifolela endlini nifola nga5 or nga2 kuya ngokuthi nibale bese nibuyela ngene endlini fast futhi maseqeda ukubala seniyaphuma niyophaka so njobe ijele limi kanje
ama cells aqala ku 1 2 3 4 lapha ke maximum ke ama cell awu7 1 2 3 4 5 sizofika number 7 siya kuvulelwa number 1 ngapha ingaphi number 1 mayivula number 1 iyophaka asiboni vele thina ngoba silathini futhi asibo iphuma la ingene ngapha siyiboni eza amaphoyisa ezovulela thina niphuma ngene passage hambe passage nize noqhamukele hall la ukuphakwa khona so masiphuma kuvulelwe kuqalwe ngenumber 7 lapha iyosithela iyophaka ekitchen kuze ngenumber 6 iyophaka angithi usually makubuya inumber bavulelwe number 6 inumber 7 6 ibuya nokudla iziboshwa hayi manje akubuyi lutho nje akubuyi lutho kuvulelwe number 5 angithi angazi lutho phela mina kuvulelwe number 5 iyongela lapha hayi akubuyi lutho hayi kuze kuzovulelwa thina la njoba singena nje mawujike passage uthi bese ujikele dining hall kanti kukhona iEST iEST ke ilamalakazana lamaphoyisa abizwa makuthiwa ijele lonakele uma singena la uphethe isikhaftini sakho phela wena wazilutho uyahamba nje ngolayini yabo masithi siyangi mawuthi uyajika nje ikhona ngale uzwa ngeguzu likukumpula isisu uqhaza udonswe yabona ke iEST inalomsindo inalokhu kwenza ukuthi udidizele mawuyisiboshwa so angithi mina ngazi ukuthi kwenziwani yonke lento eyenziwa la ngazi ukuthi kwenziwani ngisanda kufika ngibona siyaqumpulwa ukuthi hey fosa kodwa manje isholo phansi ngoba ayifuni ukuthi lezi ezinye izindle engakafika izizwe hey fosa ubanywe ngala mangithi ngiyangena lapha nazi insizwa ilele zonke iboshwa kuneyadi la ngemuva zilele ithe cu zonke ezinye ziyathawuza zinqunu zibambela zishona phansi kanje uyabo angithi manje ngiyazi yonke lento ayi kuthi ayifosa khomora mangithi ngisadidiza ngibona nangomunye uyakhumula eziboshwe ejwayeleke yakhumula chinga lapha impahla zakhe ubamba la shona phansi uyavumbuka shona phansi uyavumbuka shona phansi uyavumbuka to hamba qoqa ugqoke bese gijima yolala lapha ayi nami ke ngikhumuleke ngithawuze kushone phansi ushone phezulu unqonu nje ipipi lishaya phansi mawuthi lishaya phansi ngoba ushona phansi uthi njoba ushona phansi uthi hayi ngigqoke ngihambe ngiyolala la muyolala phansi lapha ubamba kanje ikhanda ulale phansi bese uvula imlenze kanje ngemuva olandela uzongena ngekhanda lakhe emva kwakho kungenwa kanje bese nilala ke lithi cu phansi zonke ke izindlu ke zizoze iphele zonke zizolala la bese iyahamba ke iEST endlini iyoseshana ifika ipequluleke izochitha yonke into waba nogwayi mawunemovite ekhona kuchithwa yonke into makunani nje kuchithwa yonke into ixovu ugwayi lo mawuthi nogwayi ubufaka ekasini ukukhishwa amaluze ecucwe kanje isuke idestroy nje yonke into bese ifaka ipayipi lamanzi manzi yonke into kuyoze ukuthi ngabo iqede ngalesi sikhathi oqeda ngaso nilele lapha na nina mhlambe kusuka ngo6 o 7 mhlambe kuze kushaya u12 o 1 o 4 lokhu lele avuki ke mawunilaliswe iEST ikhanda nje alivuki mawuwabuka nje wathi khohlo mawuyifuna ukukuvusa uzwa ngayisikushala qoqoqoqo vuka uvukeke uze ukuthi bathini kodwa nje mawuqhamuka iEST nje amakhanda ashona lokho seyincane zomunye umuntu lokhu ngene kanjalo uyasuza omunye akusuza la ngithi khona namakhehla lapha khona nobaba abadala omunye ulele nje ubaba unesisi esikhulu ulele izinqa zitaza phezulu isisu phela sikhulu selekho iqhuma ngeke evuke uyabo omunye usephiza ukuchama uyasuza wenza yonke into so kugcine kuba kanjalo sure uma ke ngikhuluma ukuthi khona amakhehla ngaphakathi wena ungacabanga ukuthi ngikhuluma ngamakhehla amabili nqwaba amakhehla ngalapha anegwebe ezintsha futhi obaba abadala ngaphakathi akekho umuntu ongekho abashumayeli bakwaShembe abafundisi basezayoni yonke into wabobani akekho umuntu amaphoyisa ayo akekho umuntu ongekho ngaphakathi so ke sihlale ke kanjalo ke isesh EST bese sivuswa
ngalesikhathi esovuswa ngaso ngabu1 bekhane neophaka lezi zinkwe ezasekuseni nedokwelelo selomile nedokwelelo liphake niendlini ke nifike nihlaleke endlini lakho nifike endlini kunamanzi nizoniqale nje andinikhathele niudaka nizoniqale nime nje ke nixoxe kuphele ngazi noma ama 2 hours nizolala kanjani vele kumanzi mashida amanzi bhojizi imanzi uvela ucabanga ukuthi uyabona nje mina iviki lokuqala nelesibili ngangilokhu ngiyibuza ukuthi ngifike kanjani la ngilethwe yini njalo mina ngilethwe la ukuthi imoto okwakufanele ngithathe ngisekhweli lami ngesikhathi kwenzeka icala iqhamukanga ukube nje kwaqhamuka imoto nje yangithatha yangise ngayigibelela ngayikhweni lami ngaba angifikanga wekhona lapho kodwa mfethu so ke kuphilwa kanjalo ke ejeleke kuneyiboshwa ke mawusanda kufika ke iboshwa nesiboshwa siyafika sizokukhulumisa sifuna ukujoin isinombolo yesinye angithi siboshwa masifuna ukujoin ziyakuhlasela ke iboshwa musanda kufika mina nje ngathi ngifika ngisanda kufika khona insizwa yangakithi ekuthiwa uJuda yakwaDabhas ekuyiyona ngavile ngazwana nayo kakhulu ngifika ngelanga lokuqala nje asasingazani iyabaza abafowethu bona obhuti bami so yona ayiboshelwe la egoli yathatha transfer yayincome so yathi mayezi ukuthi singabacebe ekhulu kwaNongoma yavele yathi yazi abafowethu ngangihlala nabe hostel eGP yabazi hayi so sagcina ngizwana naleyo insizwa uyabona nje ngifika ejele iviki lokuqala nje thothi ziyeza kibo manje kwavulwa nje niyavulwa niyo exercise phandle mhlawumbe ngo8 masivulwa uthola ukuthi siphuma phandle siyokuthi ilanga siqhamuka isiboshwa sikhuluma hawo mfowethu kunjani yazi ngizokuthunga Nongoma manje phela la ijele kuyabheda mfowethu kufanele ujoin inombolo lana ukuze yabo sizothi sangikhulumisa kanjalo leso siboshwe vele eqhamuke lo mfo evele usiyalingana mina evele eqhamuke ngidonse ngale yakulalela izinto wena zintombi zasejele lezi zinto bayibhebha lezi zinto ngazi ngalo mzuzu insizwa lekhuluma nami nje angithi yena uyayazi phela ukuthi iphethe kanjani la ejele or basithi siyakhuluma nami isiboshwa afike ngidonse ethi yakulalela izinto ezinamanga lezi asamsoma lapha sixoxe esesho ukuthi hayi lokhu isiboshwa kuyabheda njengoba ngudoza nje ungakhulumi nale yanto lokhu kudliwa ziboshwa lokho or kudli iboshwa ejele or kwenza ukuthi yabo naye wayi26 kodwa wayiyeka le nto obunombono so ke ngashaka isigwebo ke saze saphela ke ngaphuma ngo2015 January umhla ka15 ungathini menze kumuntu laba ababuka impilo nje le mabela ngaphandle bethu umuntu uzokubhanta entela nalokuthi icala nje limbule ngibole usukenzisa usukeshisa ongazi umuntu nje mayisuka ethi hayi mina ngakubulala uyohlala ejele usukeshisa ongazi ziningi izinto ezenzeke nje eziningi uyazi ukuthi omunye umuntu njoba ngitshela nje ukuthi mina ngesikhathi ngigwetshwa nje inkantolo isho ukuthi wena gwaba 10 years and 8 years for murder and attempted murder mina ngasmile nje ngitshela ukuthi inkantolo izothi iyadlala ngoba ungazi ukuthi mawugwetshwa ungazi ukuthi wena kuzobuye kuthiwa hayi siyadlala kanti kuyasho uyazi ukuthi uma usenkantolo ubona ngathi uyagwetshwa ubona nje manihlala enkantolo khona khona amaphoyisa ambalwa nje la asebenza enkantolo mawuzogwetshwa uvela ubone sengena inqwaba amaphoyisa ijaji lingakangena lisengale selizothula isigwebo kuvele ngene inqwaba amaphoyisa obone semlapha abanye senkakile sethe uyagwetshwa ke lo muntu hayi liyamhlephula muse enkantolo nje mhlawumbe ngaphandle ngebail usahle eziphansi la ungakasukumi ukuya lapha bese ubona amaphoyisa ngena egudla amanye kugcwala la ithi nangaphandle hayi ufune wazi sekubhedela hayi sekubhedela so ziningi izinto ezenzeka ejele mfowethu ziningi kakhulu uyabona nje ngisanda kufika kwakuke ukuthi makuvuka ekseni kubalwa bese kuyophangwa emva kwalapho ngizothi ngiyabona sekuguqa iboshwe imbili lapha ezihlala endlini seyiguqile lapha eoffice ziyashawa ishawa ngamaphoyisa sathi ngabantu ababhebhana ejele sathi zihlala la endlini yami ngithi ngiyabonga ukuthi mina benzile laba thwa ingani babanjwe bebehlabana la ebusuku hawu mawuthi uyabuka la engilele khona abantu balala la lo munye ulala la omunye ulala lapha ukuthi bayenzeni lento mina ngibonanga kodwa iboshwe ezinye izibonile yabo so yenzeka lento yenzeka
ngithi mina uyazi ngiphisa kuyochama ebusuku uhambe ngiyochama ngingaboni lutho nje uzothuza ekseni nazi boshwa siziyashawa kuthiwa behlabane ebusuku ngingazi mina ukuthi kwenzeke nini lokho evele lo mfowethu engimshwayeda hayi khuleka usemusha ejele uzohamba ubona ukuthi ihlabana kanjani iboshwa nini futhi uyabo hawu ngahamba ngagcina ukubona lo ukuthi onali ithuba elisetyenziswa ziboshwe nali ithuba elisetyenziswa nje so kuningi nje nanokuthi ngiyakhumbula nje ngifika njalo mangilele nje embhedeni ngizose California yami yabo ngizose California ngigijime ngifaka isandla phakathini hayibo akho phone hawu ubuye umqondo hawu ngisayitshele ayikho ifone kodwa angazi noma ngisuke kodwa ngizwile iringa nje ifone yami yabo ngithi ngiyavuka ngisayitshele ma SS hayi ngila so ziningi izinto ezenzekalayo ziningi kangangokuthi imfethu ezinye insizwa uthothi ziyakhala mfowethu ubona ayisekho into ezoyenza azikho into ezo uyazi uzuyisolo uzofisa ukuhlehlisa isikhathi usiqale phansi ubalekela icala ungabusayo kuyolenza icala uvela ungazi uzokwenza njani mina nje ngake ngihlehlisa ngithi ngiyafisa ukuthi sengathi singahlehla isikhathi siqale lapha engenza khona icala ngivele ngisuke ekhaya ngingayi station ngisuke ngiyele ekhweni lami yabona so uyayifisa into enje ingasezukwenzeka ezinye ke insizwe uyayifica lapha ekhala ezaboshwa lamacala esingabazi nqwabi iboshwe lamacala esingawenzanga wow kungcono mina it's not like angilenza ngicala ngiyafana nomuntu walenza ngoba I was involved ekwenzekeni kwecala noma umufi ngingambona ngaphela kodwa vele kube ngambona naye ngangizomshaya vele khona kumuntu oboshwa engazange bengabe bikho ngisho endaweni yesigameko awu kodwa kanjani mfethu aboshwe nje gwetshwe yabona nje khona insizwa yangapha kambe kwangeyaphi le insizwa engayifica nje khona eMaximum angithi kunamasonto lapha ejele khona amaNazaretha khona amaZayoni basindisiwe abanye njalo ukuthi ke ngakuyithembeka into yasejele uyabona nje ngangithi njoba ngutshela nje ukuthi mina ngisanda kufika angithi mawufika ejele uvela usonte uyasonta mawufika ngoba uvela uyitshenti nje makwawo uthanda zizophuma uvela ube nalonto bese zikutshela iboshwa zithi hayi lalela ke iboshwa zikutshela ungakayi esontweni ufika namhla ade ugwetshwa namhlanje ufike namhlanje bese ke uthothi nje khona esinye esoke sikubuze sila hey umfo kabani kambe wena sibani ba hey lensizwe lapha eminyango umfo kabani ngiyezwa ukuthi ungwa ngapha wanongoma bese ushoke yondayi ngusibani bani hawu kodwa madoda ngoba ufanele kuba isigebengu yini kwenze njani hayi usuyashoke naye uchaza uthi hey kwaba ibhadi kanje bese sivele esinye bese zikubuza ukuthi manje ugwetshwa into engakanani nje bese uyashoke wena bese sivele esinye sitlalela usazohamba esontweni uzoqala ube yiNazaretha ubeke inwele benkulu ungayidli ingulube uyeke ube iZayoni gqoka ijazi usazoba nejazi elihlaza khuleka usazofaka sikutshela ungakayi uye zikutshene futhi ukuthi uyeke usazobhema ugwayi wena uyeke ukhathala ubhema insangu ukhathala usazoshaya inombolo uyiyeke futhi nakhona nangempela lezi zinto zikutshela zona ngakusasa uzobuza ukuthi manje uzothi uhlezi nanka amakhosi nayo ukwenza uvuka nathi ubuza ukuthi manje laba bayokwenza uvuka nathi hayi na ungahamba na uhamba uyothandaza uzothi usukhohliwe ibuye insizwa lezi mhlambe after few weeks zithi sathini asikutshela ukuthi usazosonta wena usazoyeka futhi nakhona nangapela uzothi isiboshwa sesineyinwele sesiyinkosana sesinomNazaretha kuyiqiqi sesigundile science lapho sesibhemela insango zithi iboshwa sikutshela sakutshela usazoshawa futhi wena ushayela ukuthi kade ubhebhe umfana la nangapela uzothi ubona nanga umuntu eoffice uyashawa manje ushayela ukuthi kade ebanjwa nomunye umfana la ngaphakathi so nje iboshwa seziyazi ukuthi mawufika ufike wenzeni uyazi ukuthi enye into ezike ziyenza iboshwa mawungena mawufika ejele angithi mawungena lapha ya esangweni lapha esangweni lesection njengakoncoma nje amajele amakhulu ko medium uyabonakala umuntu ongena ngoba efika esuka enkantolo uyabonakala lo ade gwetshwa lo suka enkantolo
uthola ukuthi ugqoka amahwabhuwabhu lazi admin kwe reception impahla ayithungiwe uphethe isitsha uyongena lapha eoffice uyabonakala ukutholo kanti mawusuka kwelinye ijele uyabonakala futhi ugqoke nje impahla uphethe nesikhwama lesikhwama sejele uphethe nomqamelo wakho ubona ukuthi usuka kwelinye idraft le basuka kwelinye ijele so ke ukuthi mawungena lapha esangweni ufika kodwa amlethe baba ziyakuthusa nje amlethe baba kade ngamgcina umuntu wasifazane angithi manje mufika uzovela ubone yabona nje khona umnyu baba ezake ubaba nje omkhulu umbona lo baba uyumfundisi ngaphandle wathi engena ehamba eqhutshwa iphoyisa ngaphambili angithi ijele nje mawuphuma ngaphandle uqhutshwa iphoyisa ukuphuma ngaphandle section nje sokuphuma ngephoyisa so wathi mayingena lo baba imali iphoyisa kodwa ayimlethe ngapha baba awumlethe ngapha ziyamemeza lezinye ngale ziyamthusa nje ngambone imali lo baba ehlehla lo baba ehlehla manje ngathi uyasaba usatshiswa lo msindo sathi boshwa hayi uphelile baba ukuhlehla kuphelile yabo so zinalokho ayinandaba ezinye mawungena zikubuza ukuthi thothi ususendlini ke bese zikubuza ukuthi khona nje umnyu baba okwayimkhulu nje wayemfundisi wayengwasenquthu wayesanda kufika sesencoma zithi kiboshwa ubaba uboshelweni wathi lo baba hayi bathi ngidlongilile ngiboshelwe rape wayegwethu life hayi bathi ngidlongilile vele ihleke kiboshwa bawusho njalo mawuthi bathi ihleke zizibe nje ihlekani manje zihleke ukuthi manje andiziyaza wonke umuntu uyaliphika icala le rape phela umuntu orapile nje akasho hayi manje bathi ngirapile hawu bathi urape bani manje hayi khona ingane nje encane bathi ngirapile lapha hey manje ngagcina ke ngagwetshwa hawu kanti wena wenze njani wena hayi angirepanga nje ukuthi khona umuntu obengilwisa abone isikhandamanga sizithi boshwa hayi mfethu hey siyazulana nawe hey kodwa nani ngicine kusondela eduze ingane ezincane hey hayi mina ngilenzanga icaza ithi iboshwa khululeka sibadala la njoba sithi nje ukusondela eduze kwengane ezincane sithi yeka sibadala kule ndima yabo thola ukuthi ke abantu abadala kabangobaba abaningi ejele baboshelwe rape abadala nje ngoba khona linye ikhehla nje Nkosi yami la kwaButhelezi olundi lalimpunga laliboshile rape ligwethu life njalo mfowethu makuthiwa khona umphathi wejele liphakame lisukume lithi hayi mina ngimdala mina ufuna ngabe ngiyakhishwa manje ejele ngani malali na 4 years ini kulo life kusho nje sesekuseni nje mina ufuna ngabe ngiyakhishwa mina ngimdala mina ufuna ngabe nje ngiyakhishwa ngiyofela ekhaya thiwa hayi hlala phansi baba uyingozi unje wena uyingozi unje angithi ingane uyibhebhu ungaka phela ile ngane encane uyibhebhe nje ungaka uyingozi wena hlala phansi kushibo so nje ejele mfowethu ngenye indawo mawusuke khona ke enye into esithi masikhuluma nje abayibebuza abantu masikhuluma ngempilo yasejele ngithi mina umuntu ongamthatha umsejele ayobuka nje kancane bese uthi aka decide ukuthi uyalenza necala noma engaliyeka ukulenza mayesebona ukuthi kwenzakala nejele abanye bayibethi kanti laba abantu abaphuma ebujele bebuyele fast bona basuke bekanjani yabo mawuphuma ejele kuyenzeka uphuma ejele kanti uyigunya nje imigunya eliphezulu ayikho ke impilo emnandi njengokuba uyabona nje mina kube kuthiwa kwakwenzeka mawujoin inombolo vele join inombolo bese ugxuma uyoba igunya mina ngangajoin inombolo ayikho igunya liphila kahle ejele mawuyigunya nje ngoba lempilo iphila ngaphakathi ngaphandle akekho phela umuntu wasithi uyigunya mawuphuma ngaphandle impilo imili yakubhedela uyabona nje imili impilo ngaphandle kanti mawuyigunya ngaphakathi kulula nje ukuthi mawuphuma ngathi uphuma namhlanje ngakusasa uvela udubula umuntu ungani uyazi vele ukuthi uye embusweni wakho uyobuyela ehlalweni sakho lapha abantu barecognize lapha ngaphandle urecognize umuntu umfana ongaka uyigunya makwenziwane ngaphandle igowana kanti ngaphakathi insizwe encane engaka igunya mayigunya nje umanqinqiza mayikhipha instruction mayijuta umuntu nje ukuthi kufanele alokhuza akugwazwe uyagwazwa yazi ngifuna senze ini because ngifuna like sinike picture
even nomuntu osekhakho zana bayathanda ukuthi lezi zinto sithatha kancane umuntu ashaya intombazane like ayithathe nje ngento encathi ngizoxolisa but intozana bayingavuli icala uyaboshwa umuntu uthola ukuthi khona into akwayisho ukuthi yabona nje wena into noma ngaba umfazi wakho umthole eleli nendoda ngeke uzwenze lutho ngeke ngenze lutho ngoba lapha ngaphakathi zikhona lapha ngaphakathi ayekho alikho icala elingekho khona ngisho amacala ongawazi abantu abagwetshwe lamacala ongawazi ukuthi kwakumacalana la so akekho umuntu onecala elingekho so ngiyaye ngisho njalo mina ngithi uma ngathiwa mina ngisho ngabe kuthiwa nginemali ngithengela intombi yami imoto kade ngiyithengela namhlanje ngakusasa ngiyificisa iganga nendoda kuleyo moto ngeke nje ngize ngithi hey wena ngizokubula hayi ngeke kholo ngoba uma usukuboshelwe icala lokubulala umuntu wesifazane mhlawumbe umbulele or ubulala indoda ebijola naye mawusungaphakathi uvela ubona ukuthi hey this was a stupid decision engayithatha le utholthi iboshwa ziyagcona ke zithi angithi ugcine sekwaziwa phela ukuthi uKristu obeboshiwe wenzani icala lakho sicisa silazi A up to Z elikamfowethu nelikamfowethu sigcine sesilazi utholthi iboshwa izobuza ukuthi hey manje wemfowethu acibe khulu ibuza leso siboshwa wemfowethu sibanibani manje lensizwa wayibulala impela lensizwa ayidla intombi yakho bese uthi hey indoda hey ngayibulala iphi manje intombi pho hayi kubo manje ubani obulala laba bayidlayo nje manje obiyadliwa phela iyadliwa kumanje ubani ka wenze njani ukubulala laba bayidlayo manje uvela ubone na ukuthi yazi lento engayenza mase bezikubuza ibosha ukuthi akekho nomunye umuntu osifazana owunaye ngesikhathi uthandana nalo wambulalayo noma ngesikhathi uthandana nalo obunaye nje ngaphandle kwalo thothi bakhona abantu besifazana obuthandana nabo kodwa wena uthema ubona lo ejola wambulala or wabulala indoda kwesinye isikhathi enye into esiyenzayo uthina abantu thina ngokungazi ngokukweqiwa ukudinwa uthola ukuthi unentombi unengane nayo leyo ntombi mayisijola bese uyayibulala mayisikhulile ingane usejele noma mayisikhulile ingane isitshela ukuthi mama wakho njalo nowabula ubaba wakho kushuthi usuluza yonke into manje ngoba umndeni wentombi ngeke ukuthanda ingane ayisakufuna usuyinathing uyabo so ukubulala umuntu wesifazane noma ukubulala indoda ebijela nomuntu wesifazane ufana nomuntu osuke eboshela ubala ejele ngoba lo muntu wesifazane bakhona abantu abahla bebengakuthanda kunaye abangcono kunaye bakhona bebengakuthanda nje kahle bengakujoleli bengakwenzeli lutho kodwa manje usulahlekelwe uqoke nje ukulahlekelwa yonke into wabulala lo muntu or wabulala indoda yabo nje kunensizwa engeke ngikhulume ngayo yangapha eNgotshe yona yabulala indoda kushuthi yayithi babulala bobabili intombi nendoda yasinda intombi kwafa indoda ngoba yayigwetshwe 15 years ukubulala indoda 5 years attempted murder zama ukubulala intombi yayifuna ukubabulala bobabili yagwetshwa ke sasithi masixoxa nayo ichaza yayi umuntu wayehlakaniphile nje ichaza ukuthi hey yazi umuntu ngabe sengenza ukuthi yabona nano uyibona futhi lensithi mayingaphuma la umqondo wayo bright but igaxela ingaphakathi igwetshiwe izokwenza lutho si aphilile yadela ihlezi nje ufuna ishaya iminyaka eziqede mayisibuyisa kahle ingqondo sixoxa phela ejele iyabuya ingqondo uthola ukuthi iyasho ukuthi yazi umuntu wenza ubuhlathi nje umuntu wenza ubuhlathi wabulala umuntu ngenxa nje ukuthi uthanda intombazana uvela ubona ukuthi yazi ngempela lesinqumo wasithatha sasibheda nje kanganani iboshwa ke yabona njengoba ngithi iboshwa ziyakwazi ziyazithi angithi lapha nje ejele likhona itoilet endlini so itoilet lasejele angithi niba close to 100 endlini eyodwa so itoilet lakhona nje akwenzeki kungabi namuntu yeba etoilet akwenzeki kungabi namuntu thola use itoilet khona omnye olindile yabo use itoilet khona omnye olindile shonila uthola ukuthi uhlezi ke lapha kuyenzeka yazi nje uthi uya etoilet ufika ucabanga insizwe zakho uzukhohle ukuthi use etoilet khona abanye abafuna ukungena la
zezithi ibosho uyakhumbula umama wakhe ekutshela ukuthi uyoyisolusa eBosch wenzani ke nje namhlanje awuyisoli yabo nanga phela ukubuyela umqondo khona yabona nje ejele mfowethu ngenye indawo leyana ngenye indawo ngoba kuhlala abantu abehlukene abacabanga ngendlela ezihlukene abaqhamuke indawo ezihlukene abanama background ezihlukene kukhona ngifuna ukukhuluma le khona enye insizwa yabo lapha eNcome Medium kwakune forum lezi insizwa lezi ezayingayifuni inombolo so lapha eNcome kwakunesivumelwano sokuthi uma kukhona isiboshwe siphakamayo sikwazi esinye siyashawa siyabulawa leso siboshwe igenge le eyiforum eyenza lokho igenge enye ekadinga amagunya yayisiyeka inombolo kwakusuka enye insizwa ingiyasikhohle isibongo sawo lenzi yayisuka eMaritzburg igunya kwakuthiwa ubani bakithi yaseThekwini kodwa so mayisuka igunya ke malahamba lisuka kwelinye ijele liya kwelinye lihamba lodwa la nje sona eyiboshwe so mayisuka lensizwa eMaritzburg izeNcome yafika nje kwakuzophakwa ngoba yathi mayifika kwasekhala insimbi sekuyophakwa kwathi makubuya uphakwa yayisihlangana le genge la eBenny Plaza la eya eCourtyard la yahlangana le genge nathi seza ke ngoba lapha eNcome kwakuukuthi uma ushaya umthetho uma uthi awushaya umthetho makuphakama umuntu simlanda insimbi siyamshangaza nawe ufuna ushaya ngoba uma ungashayi kusho ukuthi uyinombolo so lensizwa mayifika le genge eforum le ihlangana lapha ya seyithuma esinye isiboshwe ukuthi ayibi yayihlala number 7 esisa sesi seyithuma ke esinye isiboshwa ithi awubize lensizwa lensizwe lapha ya enumber 7 lefikayo bizwa ke lensizwa izela ezomaphandle endawo lapha bese kuthiwa ke indoda lapha ke eNcome asishaya inombolo umuntu oshaya inombolo la nophakama siyambulala ngoba sifuna ukuhlala kahle ejele sodonsa igwebo zethu la sifuna ukuye emakhasi nemndeni kanjani njengamanje wena siyazi ukuthi uyigunya uyindoda eubani uma kuleyo level yobugunya awusuki kwelinye ijele uze kwelinye ijele umese ungawuphethe sicela usinikeze umese kusho le genge eforum ziyajima phelezi nathi sikhona la sicela usinikeze umese ithike lensizwa hayi bafowethu nami inombolo impela ngangiyigunya inombolo sengayiyeka angithi la kuyinombolo I will tell you something emva kwale ndaba about inombolo la kuyinombolo kunama loyalist kunabantu abaloyal inombolo iyinkolo I know menzi ngicela senze episode yayo uyicacisile kahle ya so kunama loyalist la inombolweni so lensizwa is one of the loyalist abantu abathembekile ngoba enombolweni uyathembeka awuzwa ngobulibece awuzwa ngenyoni yabo mawuyisebenzi nje ejele umthetho wenombolo usho njalo awuzwa ngenyoni umuntu uma yenyoni nje ayikho into angakutshela yona kahle umuntu oyinyoni ufuna kunika izinto zakhe kube ngezakho so lensizwe ithi ke hayi bafowethu angazi noma kundawonde noma ukubani lensizwe ithi lensizwe hayi angiselona igunya inombolo sengayiyeka nami ngayiyeka inombolo ngabona ayisana indawo so angiselona igunya ngisayishaya inombolo ithi genge leni ayikhulumi phela kakhulu egenge eforum ithi le genge eforum lalela mfowethu asifuna usichazele iziningi khipha umese siyazi ukuthi umese ukhona esiswini khipha umese sihlukane nawe ayithi lensi yathi sakhuluma kanjalo yayisikhala insimbi la ngemuva ngoba phela kuthiwa nje sikhuluma naye kathathu mayilokho egolozi zemshaya yakhala insimbi la insimbi yawaphansi le ndoda yabona iyashawa kwathiwa lalela sokuphinda khipha umese yathi lensizwa hayi bafowethu anguphethe umese mina inombolo sengayiyeka yathi genge hey wena hey khipha umese hayi base beqala futhi ngensimbi beqala ngensimbi yathi hayi asambeni siyendlini ayikwahanjwa na isivuza igazi akhona amaphoyisa awezi kwenza lutho ngoba yazi ukuthi ibosho la incuma isebenza kanjani yangena endlini number 7 yathi mayisise endlini kwangathi iyagologoloza isisendlini kwangathi iyagologoloza hayi azishanga iboshwa zayishaya zayitoilet yafika ngene etoilet yawubosha umese yawukhipha
bawuthatha bawuklina insizwa lezi zawuhambisa emaphoyiseni zathi niyabona ukuthi lo muntu ubephethe umesi nanku uthatheni awuthatha amaphoyisa. So ngezinye zezinto umusa ejele lezo ubona ukuthi ngempela kulomhlaba lo angaphakathi awufani nalomhlaba wangaphandle hluke kakhulu because lo muntu kungabe wavela ukhipha nje lo mesi ngabe ukhipha kodwa manje awukwazi ukuvela udedele nje umesi mawuyisebenzi lutho ngoba kufana noma uphakama uyisebenzi muphakama mawuphakama kufanele ngesikhathi uphakama angithi iboshwa iphakama endlini awuvumeleke ukuphakama endlini ngokomthetho wenombolo makuvulwa nje ejele nibalwa noma niyophaka makuvulwa nje naka amaphoyisa ngithi asuke khona siphumela phambi kwawo ufuna makuvulwa nje usigwaze lapho ke isiboshwa mawuphakama abese kushaka amaphoyisa kushaye akuphucela umeseke ngesikhathi kushaya amaphoyisa mukwakhala isijalukile inombolo usufana nophakamela ubala ngeke uhole uyisiboshwa ngeke uhole. So impilo yasejele nje singaxoxa kushona ilanga ke ngezinto ezenzeka ejele. Hayi bese ngicela sizoyenza amanye ama episode. Cela lesi sibambe khona la then I think sizoqhubeka because kunento engithashayo uma uthi inombolo is a religion. Yeah, inombolo inkolo yafana nenkolo ithi ayifana nenkolo. Yeah. Yini kune spirit esikhona kulento. Yabo nje indlela isiboshwe sishawa ngayo uma kade siphakamile sishawa ngamaphoyisa or sishawa ngezinye iziboshwe kuphinde kuphakamile sinye futhi ngawo lobo omnyama sishawe mina ngikhuluma ngomuntu oshaya iphulo lamathambo la aphulwe yonke lento ahamba esibhedlela afike ehlale 6 months esibhedlela mayibuya uyaphakama futhi. So uvela ubona lento angithi kulento enombolo especially ama 26 wezwa asebenza ngegazi lomuntu noma kukhona into ekufanele axolelane ngayo ukuze uxolo luphelele kahle kufanele ukwazi umuntu kuphuma igazi selidaliwe kuxolo ukwazi umuntu ongenze lutho nje oyinyoni thina ke bese ngekho enombolweni sizimvu sibizwa ngezimvu imvu yomhlatshelo makukhona icala efanele lithethe ufuna ukwazi inyoni yabo noma ufuna ukuphakama nje uyephezulu enombolo ngoba ukwazi umuntu uyahola ukwazi umuntu uyahola gcina usuyigunya ngokugwaza abantu. So uyabona ukuthi lento nobusathane phakathi abantu baloyal entweni ebhedayo esebenza ngegazi lomuntu. Yeah my brother so besiqhubeke sichaze kahle engifuna siphinde kuningi engifuna sikhulume ngakho but okay so bona mawubuye yeah mfowethu yeah no siyabonga ukuthi kukhona abantu abakufundayo ezintweni esikhulumayo ngoba akubona bonke abantu ayithandiki iboshwa mawusuka ukhuluma lezi zinto senombolweni ayithandi mawusuka ukhuluma lezi zinto ngoba kukhona phela iboshwe ngaphandle ejele mawuyikade inombolo omese umuntu olethe omese ejele umuntu oyisiboshwa kadela ama 26 microphone usekhaya kini ethi sifuna omese aba u10 la ejele ufuna ubazama zama indlela ukubaletha ngoba uloyal inombolo wathi uyinombolo angithi loyal inombolo wayithatha bathi ke mawusuthatha inombolo alikhi isango lokuphuma kunelo kungena kuphela. That is why ama 26 mawungaseyona i26 usukawotile angithi bawu 26 phela umisa kanje mawusukawotile ama 26 usomdanger ukuze umuntu makuthiwa usomdanger kushuthi usuyingozi ngoba wazi imfihlo zenombolo so kufanele ukhunyule ukhakhi ukukhulunyisa okhakhi kunqunywa ithupha khona ungaphindi uphamisa inombolo ngoba usuyingozi. So ama 26 kwenziwa kanjalo mawusukawotile enombolo musomdanger ufuna kubamba nquma ithupha ama 26 ukuze ungaphindi ukuthi khona enye futhi indaba wakhuluma ukuthi waye ukuhamba abathandazi. Yeah umthandaza ngimahambi mina ngisho ngathiwa in fact umuntu ohlolayo sangoma abantu umuntu okuthiwa uyahlola nje mangathiwa ngiyafa mina la bese kuthiwa nanga umuntu ohlolayo kuthiwa hamba mfowethu sukuma uye kuloya umuntu loya uzofika usinde ngathi abangiyeke ngife la but it's a very long story. So you pick up lapho so hamba nawo lapho yeah yeah it's a very long story yeah because okay it's a long story ne
Yeah, uma kubuya sizoyipick up lapho. James, are we? What dates? Yeah, we out. Oh, we out.